Isipili lesi imira sibuko. Ikhona ke into leyahluka ngale ndlela eyihlukahlukene. Ukhona umthwebulo la, ukhona i-monitor spirit la. Lapho ukuthola ukuthi kukhona amathulusi asetshenziswayo ukuhlukahlukana okubuka impilo yakho. Ukuthola ukuthi ngaso sonke isikhathi lapho kube khona into eyenzakalayo kuba khona into emanipulator leyo. Udideka ukuthi ngaso sonke isikhathi mangithenjiswa yini le bese seyiyashintsha kwenzeka kanjani. Kuyakwazeka ukuthi umuntu abukwe la, athi uma laqeda ukubukwa la uvezwe khona ukuthi lo muntu lo yini asaplana ukuyenza, bese isitha siyakwazi ukuhambela phambili siyovala leyo ingakafiki. Mawumuntu onothanda ukukhulumisa ezisazokwenzeka empilweni yakho zikakenzeke, uba senkineni kakhulu uma ngabe unesitha esikhambela lapho ufike ubuko khona esibuko ukuthi iy'nhlelo zakho zime kanjani, noma njengoba wona bafuna ukubulala iy'ndlela zakho zikanjani uthotha ukubuka. Kukhona-ke lapho kwesinye isikhathi uthola ukuthi uyaphupha, uphupha isibuko esifubeni, konke lokho akukuhle, kubika izinto eningi kakhulu. Likhona-ke lesiko bengeke kwenzise lona njengomprofeti Mbawu, lapho ukuthola ukuthi siyakuvala ukuthi noma bangakiliphi lisu noma bekiphi indawo bathi bafuna ukukubuka esipilweni ungaveli. Lapho bathi noma bakha indlu basebenzisa isipiliti ungaveli. Lento lena-ke iqonde kubantu labakhala ngokuthi njalo into lenhle mase kumele ifike ibambe ngezandla, lesinye isandla sefike seyithatha. Udideka ukuthi kanjani ngoba lento besenzele kancane kangaka ifike. Labantu bezona ukuthi ngifuna kwakha, labantu bezona ukuthi ngifuna ukuthenga, labantu bezona ukuthi njengamanje ngifuna ukushada, bafike bayiphazamisa. Iyavalwa ke lento le, ivalwe ngale ndlela ukuthi noma wena ungafa, ungajabuleki, ungabi nento ethathwa kuwe, futhi ungasali ekhaya unenkinga kuthiwe uzibanibani wathwetshulwa ekhaya waguqulwa. Yingako njengamanje ngilandelwe into lenje. Masifundisa leli siko lala, le ndaba yokuthi wena kuyathwetshulwa kuyaguqulwa khohlwa, asophinde uyi-experience le nto ekhaya. Generation in generation seniyophila kamnandi ngoba le nto seniyivalile nayivivele. Is the matter of ulwazi elulekelela simo sempilo yakho ekhaya. Amen.